Mana, ngiyabonga ukuthi ungisizile nge-homework yami yesiZulu. Ngithola 100%. Uthe umisi ngihlakaniphile. Le homework yezaga nezenzi mina ngithola imaki eliphezulu kunabo bonke eklasini. Kodwa ungabe ufuze bani? Yabona le nto ade siyenziswa lola. Hayi, phela ngaphuma phambili mina esikoleni. Ngangaziwa nje ukuthi ngangashaya amakhanda. Awu uyabonga ma. Namhlanje ngicela ungisize nge-homework yami ye-maths. Ngididwa yilo mbuzo. Uthi, what number do you get when you multiply all the numbers on the telephone number pad? Manje nawe kusafanele usizwe mina. Awu ma. Kanti uyelana esikoleni? Hayi, la. Bengikhona mina ufunda esikoleni. Ngangitshela ukuthi le nto uqala ukuyibona manje. Utheni uthisha ngenkathi ekufundisa? Phela usuke benzela ukuthi ubuzobhala le nto ade bekufundisa yona. Bhala la imaths wena ungazogama. Akasifundisanga lena uthe enene homework fanele sicela abazali ekhaya basisize. Yabona-ke, ngenzela ukuthi nakusasa uzofika umtshele ukuthi ngilo hlobo likamama ezokwazi ukuthi naye makuwukuthi akakufundisi yini efanele ayenze. Lalela la, kusho ukuthi wena uyadlala esikoleni, ayikho into oyiyele esikoleni. Kusho ukuthi uyadlala, imali yami emoshakala. Awu ma, nangicela. Awu ma. Kodwa ungishayanga kathi ngicela i-homework yesiZulu bese kuyinto ezibukhuni uyangishaya. Sengizohlala ngikufundisa yonke into. Ungazokuganga la wena. Ngizofundisa yonke into. Kulungile-ke ngizozenzela ngiyaxolisa. Awungiphendula ukuthi ithini le nto? Ngiphendula. Angazi mhlawumbe ungangithengela i-cellphone ngingakwazi ukuthi ngiyibale nami le number. Ufuna into yokubala? Ufuna into yokubala? Yebo mama. Ngafunda-ke mina. Unezandla wena, uney'nyawo. Kumlicathulo la ubale la. Bala ngaso. Ngeke ungitshele ukuthi ngithenge i-cellphone. I-cellphone eyani? Eyani i-cellphone? Ngabala mina ngama-tips, ngabala ngeminwe nangey'nzwane zami. Ngakwazi ukuphasa. Yenza le nto ekufanele uyenze. Ngimosha imali mahhala la kuwena. Awu umfuzile u-anti wakho wena. Ungibuka kanjani? Ngixolisa mama. Iwenza kahle impela. Bala uNkulunkulu wakupha amalungu omzimba ukuthi ubale ngapha. Cellphone ngeke kusize ngalutho. Lezi ngane zama-cellphone ziyidomu kabi, ziyaguglisha. Uzuguglisha la endlini. Ufuna ama-answer. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.